Sendlunkulu Zima Mqama hlala sibonana le siyalithosa apho banyathele lapha ekhaya namhlanje ningasaqali usomlomo makhansela onke mama wasemuntu naye nalo lapha ekhaya ngizwile nje umphathi ohlelethi ufanele akhulumele indumela ubefaka igqoko embili sasendumela salapha ekhaya ebese nginamashenge ngwabingelela amashenge nginawo lapha ngithi Mbongu nani makhosi aseNdlunkulu amashenge lana ngifuna nje ukusho phambi kwenu ukuthi angazi ukuthi ngabe ngenze njani lokho umntwana angishiya ukuba awekho eduze kwami impela angisize kakhulu aba inguba ngimfudumalo asiqinisekisa ukuthi noma kuphi lapho engiyakhona angisekuphinde ngihambe ngedwa engekho yonke indawo kade ngihamba kuyo amashenge la sihamba nawo enza umsebenzi wayo angenzeli mina enzela umntwana namakhosi akwaButhelezi naleli ikhaya eliyinhloko alapha ekhaya yesizwe sakwaButhelezi ngakho ngiyathokoza amashenge ngithatha kancane ukuthi nihamba nami basenzele isihlalo sisonke sithi makhosi aseNdlunkulu isihlalo into emqoka ukwedlula zonke izinto emhlabeni sikhulu kunawo wonke umuntu sikhulu esilweni sikhulu emakhosini sikhulu kithi sonke kodwa into emqoka ukuthi mawusifika isihlalo usifice esihleli kanje nowasili kanje usishiye sinje ayikho into ebuhlungu ukuthi uyinkosi ukuthi mawusuhamba isihlalo sesishekile noma sesimahliphi yilokho nje impela umuntu okufanele akwenze inkosi besinawe lapha eNdlunkulu siyokothi silo ngaleli yalanga Ngiyathobeka kakhulu ngokuba khona kwenu la ekhaya empeleni kunzima kakhulu emoyeni kwami nawo umunye omkhulu mangibona la ekhaya ngoba kube lokho kufike ukuthi uzobona umntwana engena ngoba sasibana lapha njalo makukhona abantu nje banikhona ukusuka kweliphansi nize lapha ngothilweni kanjena angazi ukuthi ngiyabonga ngithini futhi manje nginemukela la ekhaya egameni lomndeni okwaphinda angene namashenge empela kumqoka kunakho konke kunemukela egameni lomntwana ngoba umntwana siyazi ukuthi nangokukholwa nangokwesiko ukhona phakathi kwethu hleli la phakathi kwethu wanginika umntwana wangenisa isifo engibona ngathi isifo esihle sokuloba umntwana bayengalo ukuthi asukume ngalikho ukuthi khona kuyasiza amashenge ngoba kube into eqoshwayo ngoba izinto ezinye siyazenza amalanga singanothisi ngaleso sikhathi ukuthi sibhizi siphupha umlando umntwana wayeqopha kakhulu kabi kwakuze kuthiwa umntwana cishe ungomunye biggest collectors of documents in the world sasithi wayenobuhlobo nama-documents wayene-relationship sangase ngingimsukela ngesikhathi ngithi ngiyabona uma kungathiwa khona lapho okunenkinga khona yokuthi kufanele kulalwe kodwa manje indawo encane kuthiwe ubani ozolala endlini nozolala ngaphandle wena nama-documents umntwana wayezothi hayi ngizolala ngaphandle endlini ngazi ukuthi ulokhu eneze ngakho lapha ngibona ukuthi ngizobeka nje amazwana amancane bese ngithi ukuresponda kulokho okubekile mama laphaya mina ngizokusho ukuthi umkamuntu njengoba kusho umbongi yena unelungelo lalokho sodolobha Nqwele ngizwile kuthiwa sekukhona ingqibele lapha abantu ngingasazi-ke ngoba sodolobha Nqwele PMS Ngubane amalungu wonke esigungu onawo umkhandlu wakwaButhelezi abayithamele lapha ney'ntatheli sayibingelela iy'ntatheli zimqoka iy'ntatheli empilweni yethu ngoba kwamakhiphini baye bathi uma wenza into uyazi wedwa kufana nomuntu oficiswe elificela intombazane kodwa esemnyameni uyazi into uyenzani kodwa abantu abazi ukwenza we in the dark so siyabonga we never take for granted when the journalists take the time because they have to choose stories bayachuza lapho izipho ezi-important uma uthi uyazana baqale siyasi-important so siyathokoza siyanemukela isizwe sakwaButhelezi siyathobiseka kakhulu ngesinqumo senu sokuba kuhlonishwe umntwana uMangosuthu Buthelezi ngokuba kubizwe umasipala wenu ngegama lakhe njengoba kuzwakeleka incwadi sayiphendula formally si-expressa ukuthokoza kwethu sikuthatha lokhu njengokugqamisa enikukhumbulayo nenifisa kukhunjulwe Mbongi izizukulwane ezizayo ukuthi kwake kwaba nomholi wayezikhandla
ngekusasa laseNingizimu Afrika. Wayezikhandla efundisa ngezindlela eziningi ukuba abaholi abazimisele baqokeke, babe qotho, bayithobe, bathembeke, bakhuthale, bacabangele abanye kuqala kade bayicabangele bona. Lezi zilungokuhle umntwana wayeziphila futhi ezikhuluma ezigxilisa kubaholi namalungu omphakathi ahola ngokulandela okwethembekile. Ngisho kuba abaholi abaphethe umasipala nabasebenza kuwomasipala, ngisho abaholi ezikoleni, emabandleni, emphakathini, kwezolimo nezokuhweba, kwezimboni kwezolimo nezolimo. Ngingedlula nje ePhawuleni ukuthi umntwana okwaphinda angene wayengeyena umholi owayefisa ukuba izikhungo noma izakhiwo zibizwe ngegama lakhe, njengoba ngishilo nasencwadini. Wayethi okukhuluma kakhulu ngabaholi lokho okushiwo nokuziwa ngabantu ngenxa yalokho akwazi ukukwenza ukuze izimpilo zabo zisizakale. Umntwana wayegcizelela ngaso sonke isikhathi ukuthi ucela ukuthi uma ukhuluma ngelegacy yakhe ukhulume ngomehluko awenze empilweni zabantu. Must talk about the difference he made in people's lives. Then you can talk about his legacy, not about him. AbakwaButhelezi bayavuma ukuba nenze njengoba nisho. Sengathi lokho okwenze ngacabanga kanje kungathela ithele ezimnandi futhi kube inkuthazo emphakathini, ikakhulukazi entsheni. Siyothokoza uma kwenziwayo kumasipala wenu kuyoba ubufakazi obuqanda ikhanda ngoholo lukaMntwana enifuna ukubiza ngaye. Niyazi ukuthi umntwana ulwele ubukhosi ngezindlela ezahlukene. Sengathi abasebenzi benu bangaba isibonelo esihle sokuhlonipha ubukhosi, sokuba usizo ebukhosini, sokwazisa bonke abantu nabangaphansi koholo lwasemadolobheni. Siyadinga ukukhuthazwa nokwelekelelwa ngokwamakhono nangokanembeza ukuba kucijwe amakhono okusebenza, futhi kuphathwe wonke umsebenzi ngobuchwepheshe obudingakalayo. Sidinga omasipala abalosizo emphakathini bakithi. Kuthi noma kusweleka amanzi, kusho mbovu ukuthi kuthiwa nakhuluma ngamanzi wena ukhuluma ngomntwana. Kuthi noma kusweleka amanzi noma kunezinye izinsiza ezisileyayo kube sobala ukuthi bona benza konke okusemandleni abo. Ngaleyo ndlela kokwanda nemiphumela engenawo ugcopho lapho sekucwaningwa indlela okusetshenzwa ngayo. Sinifisela inhlanhla ukusebenza okuqhakazile, ukubambisana, ukuthuthukisa isizwe sonke esingaphansi kamasipala wenu waseMzinyathi. Izenzo zenu masifinyelele nakude. Nibe isibani esikhanyisa emagumbini aseNingizimu Afrika uma senisebenzisa leli gama lekhawe ebeluqeda umsebenzi eluqalile. Likunika sonke isineke esikwenzayo. Umntwana ngeke ngathi ngikhuluma lapha ngakhuluma ngesineke somntwana ekwenzeni into ukuthi umntwana ubenganyanyalati kuyo yonke into abeyenza umntwana. Masithatha nje iziboniso ezimbalwa, umntwana wayeganwe umama uNdlunkulu mamzelo ozalayo iminyaka engama-60, 60 years. Waba inkosi yakwaButhelezi iminyaka engama-70, 70 years. Waba undunankulu kaZulu weSilo 70 years. Iqembu leli lenkatha lika-Alifomayo next year celebrate 50 years. Lapha yana university besikhona izolo lapho besikhuluma khona kune symposium ekhuluma ngomntwana ngacelwa nami bangikhulume ngendodana yakhe waba i-chancellor khona for 20 years. Ngisho ukuthi umntwana uyakumangalisa ukuthi kuzo zonke igqoka ayithwala akukho lapha ayisebenza kuye nganeno khona. Ngisho enkonzweni esontweni umntwana eAnglican okuyiyona ngisho kuyinto ayithi yonke into ayenzayo umsuka waingqabo zayo ifaith yakhe ukukholwa. Ngakho wayenganyanyalaki umntwana. Lapho ekhona umntwana undunankulu kaZulu iminyaka engama-7 njengoba kade ngisho, bakithi sicela nje asibusise
konke sikwenzayo lakho kwenza namhlanje nakho konke okunye asibusise ngabanye njengamalungu eqembu njengemphakathi nje bali kumasipala ngoba phela manje umasipala nibhekele iqembu le-IFP kuphela nibhekele izakhamuzi zasemzinyathi njengoba ningabakhuseli kanye nemindeni yenu ungathi umntwana angayibusisa ngalokho enikwenza namhlanje nangakho konke umntwana enimkhumbula ngakho kulula kabi ukukhohlwa umuntu bakithi umuntu uyakhohlwa memory yethu as human beings is very short noma nini nje hayi ngomntwana kuphela abantu bayakhohlwa manje umuntu umenzele into umntwana izinto eziningi azenzileyo onke amalanga sihlangana nabantu abeza ngazi bangaka abantu asebeza kimi makhosi esizwe Mbomvu bathi kimi njengoba ngilapha nje ngudokotela ngiwummeli yilokhu nginjiniyela ngaba ngikho lapha ngilapha ngomntwana nakho umntwana ayethu yena mawukhuluma ngaye khuluma ngomehluko empilweni zabantu ngakho ke ngalamazwi amafushane kusadlulisa lokho ngawedlulisa ngencwadi Mbomvu ukuthi sithobeka kakhulu sikumndeni okwaphindangene ngifuna ukunika isiqinisekiso sokuthi lokho enikwenzile ubalize lapha ekhaya lisuke phansi senibhale nencwadi ngoba kwesinye isikhathi manje bayenza bathangana sayibhala incwadi imisebenzi enibhekile yesizwe nomphakathi wasemzinyathi uba nisuke nize lapha empeleni kungifikisela usizi manje nibheka nje nilapha ekhaya ngibeke yonke into phansi nayididinsi ngaphelezela incwadi ebeliyibhalile ngoba lokho kukhombisa ukujula kwalokho enifuna ukukwenza umntwana ngoba nakho ukuthi noma ngabe incwadi bisiphasile ukunyathela kwaphindangene lapho umntwana akhona ngumntwana ukhona la ekhaya ukunyathela la kwaphindangene kwenu angazi ukuthi ngachaza ngithi kusho ukuthini kithi shenge ngoba singamashenge nalapho umndeni okwaphindangene sithinteka ngendlela ejulile ngifise futhi nokusho ukuthi noma ngabe lento enize ngayo Mbomvu makhosi esizwe namakhansela wakhe ahloniphekile ayiphumeleli nikwenzile umsebenzi wenu angeke sikukhohlwe lokho ngoba akukho ezandleni zenu kuphela lokho enizama ukwenza namhlanje kusenezinto kufanele kudlule kuzo noma ngaba kwenzekanga futhi noma kwenzekile siyazi ukuthi mawukhuluma ngomzinyathi ukhuluma ngendawo ebesehliziyweni yomntwana ngokujulile ngomlando onikeziwe namhlanje indaba yasesandlwana okuseduze kwakhona nakho addition inkosi lapho umama wamlanda khona eNewden amamzini ngakho kuyinto ejule kakhulu mayelana ke nobukhosi umuntu esale sethinta nakho amakhosi mathathu lapha endlini noma ke mina ngizobuka kola asebe ngaphambili amakhosi ngifunde kuwo kuningi makhosi esizwe nami umntwana angifundise khona ngayibonge ukuthi ngasondela kuyo ngoba kwesinye isikhathi uma uyingane uyakhetha ukuthi lento ithini kuwe uthi noma umzali zama ukusondeza ungasondeli ngibonga ukuthi kwasasondelana kakhulu umntwana ngafunda okuningi bengithi nasemakhosini noma kuseningi ngisazofunda ngoba maningi amakhosi angaphambili kwami amadala angilulekayo engikuthokozela kakhulu kodwa inqolobane negula lamakhosi lapha kwaphindangene akukho ngisho ngabazo okuncane lo ngisho ama-documents ngishoni ijeni yamakhosi yonke ilapha ekhaya umntwana ngibona ukuthi umuntu akilihaba akekho futhi engibona ngaphakamisa isandla noma nini ngingasasho la endlini kuphela mangathiwa umntwana makuza ebukhosini kusukela esilweni kuze emakhosini wayeyide la kufa nesizwe ngakho ke azayinyeza indawo nathi asiyinyeza indawo ngakho nginalapha nehlambele ushilo ngathi ijazi lomntwana sengiligqokile noma ngiyathanda noma ngithanda leli jazi lineyinhlangothi ezimbili uthando nenzondo ngiyabona nami senginezithe ngazaziwa phela kule mkhakha awudingi ukuthi umuntu akwakhuluma naye kodwa ucabanga ukuthi uyini useyinkosi ngakho-ke ngempela lokho futhi umntwana ungifundisile ukuthi kulokhuza unavigator yonke lento ye-hatred njani wayekholelwa umntwana amashenge inkosi yesizwe Mbomvu wayekholelwa umntwana ukuthi nanini inzondo uthando leyingcwaba inzondo abantu mangabe bekuzonda abasho lutho ngoba akekho umuntu othandwa wonke umuntu no one is loved by everybody and the flip side of that coin no one is hated by everybody ngakho-ke lokho kuyangiqinisa amashenge kuyangiqinisa Mbomvu makhosi nomzinyathi ngiyazi ukuthi noma nini mangifuna ukuzowakhosela ngiyongemukele amazwi ngiyayimema
ukuthi ngiyoze emzini yathi noma nini impela kwakuyikhaya ngikhumbula siya nomntwana okugcina eya laphana emjahweni nginaye lapho umntwana namanje ngiyayibona izithombe ngifike usizo olukhulu kodwa ngibonge uNkulunkulu ngisizile ngokuba umntwana ngosiduze kwakhe kulesi sikhathi nangaphambili nje uba kule kakhulu ngafunda okukhulu yazi ngeke ithi Mashenge mawuyindodana ngikhulu okwesikhashana ngikhuluma ngendodana siyazi namadodakazi akhona besikhuluma ngendodana noyise ijeni esimangalisi ukuthi kusukela useyingane Mbovu usatshelwa ubaba wakho konke okwenzayo noma yini nje wenzayo utshelwa kuye kusukela lapho uhambe leyo jeni ngibone ngami ukhule uzofika lapha ngikhumbula umntwana okokuqala ethi kimi what do you think ngapha ke emva kwami ubuza me what do I think sisuke lapho lo mntwana sasolelana kangangokuthi uzwe uyikhohlisa uzwe sengathi umuntu umfowenu umngane wakho ube umfowenu kangangokuthi kabikho into ayenze ngakubuzanga ngisho sesegoli angibuza umntwana yonke into sometimes ashintshele bese inqumile yena based on my advice ngakho ke ngempela uhambe naye luyisibusiso ngithi ke nathi sonke asingakhali kakhulu ngomntwana ngoba umntwana ushiye negula ushiye nenqolobana it's up to us then ukuthi senze njani ngalokho asishiye nakho thina ukuthi it must inspire us ngoba ngempela la khona ushiye uyabuka ukuthi manje senzani ngalokho akwenzile elwe kangaka wayikhandla kangaka empilweni ngathi mhlambe nje izwe lilodwa noma amabili indaba oyithini ngibonga kakhulu baningi report yasemzinyathi ngoba zonke izinto umntwana ayisebenzele wayishiya ayikho enye into kuza uyabona nje kuza nje kweni kanjena lezinto enizisho ngomntwana mhlambe you don't realize it puts more weight on my shoulders expectation ngoba bathi one of the biggest things makhosi esizwe esiphila nayo emhlabeni especially ungene ecathuleni nje uzomntwana engeke ngize ngene kuzo omunye wathi noma ngayihudula izophuma siyafunda nokuzama ukungena kuzona ngoba ufisa ukwazi ukuthi imphi umuntu uma ngaba nenselelo ngempela ongangena kuzo noma ngabe uphuma ngakho ke ngithi ngibonga kakhulu ngoba konke lokho angifundise khona ikakhulukazi futhi obamakhosi umntwana wathi kimi ndodana yami uma ukuthunywa noma kubi kanjani siyazi ukuthi ukuhambe ngasemnandi kuye nesilo into ethile kodwa ke kwakuyalungiseka kwaziseka ngandlela thina futhi kusazolungiseka kodwa ngithi emqoka wathi kimi noma nini mawuthunywa isilo uthunywa idlunkulu uthunywa amakhosi ugijima ugijima ndodana yami enza lokho ke wanginika izinto ezithile wathi into enye ngemangosuthu uyisondeze kuye hayi ngoba ibizwa ngami kodwa umntwana wayepassionate nge-education ngekhathi inzima kwaZulu umntwana esikhathi kuthiwa uNkulunkulu wakwaZulu ncishwa inkece ama-budget ngoba kuthiwa uyala ukuthatha bemlala ngoba akafuna ukuthatha independence wahamba abangani bakhe wakha 6,000 classrooms nabangani bakhe nalokho kwakuthiwa rent for rent mawukhipha irent uhulumeni nafaka irent 6,000 schools wakha ama-training colleges many of them very sadly angasekho neyodwa avalwa onke even up to now nobody knows what was the reason second year teachers training when that is so important wedlula lapho umntwana wayoba chancellor lapha ya for 20 years wedlula lapho wathi umngane wakhe Oppenheimer ebuza ukuthi yini ongathanda kwenzela niyazi ukuthi abaningi bethu awuyokwedlulisa inamba yakho yasebhangi no bala bathi ngicela ungakheli technical for ingane eyinsuku nayi technical esiyaba university 15 students when it opened 40,000 graduates today so that was so fulfilling to him ngoba kusukela lesikhathi kuthiwa liberation before education yakhumbula isikhathi ezisepolitiki wathi umntwana ngicela ukuthi ngichange lokho ngithi education for liberation ungoyelo lokuthiwa iBush College ethi asiye eBush College ngoba awukwazi ukufaka ikhoma noma i-full stop emfundweni mawubuka now how many people were produced there top people I mean abaproduce laphana Chief Justice Zondo laba nomkhwengu nabanye doctors wele Mkhize abanye ngama scholarships ayiphuma kwaZulu government umntwana ngakho bathi umntwana singahlala usuku lonke lapha nami ngiyathi kuyathokozisa ngoba baye bathi mawukhuluma ngomuntu omthandayo ushiyileyo uyelapheka ngakho ngiphela inye ithuba makhosi esizwe
Mbomvu nanonke enilapha ngithi angeke likhohle ukuba khona kwenu la ekhaya. It means a lot to me, it means a lot to the family, it means a lot to isizwe sakwaButhelezi. uNkulunkulu angathi anganibusisa kodwa kuleli phuzo lishilo manginifisela konke okuhle ngoba siyazazi inselelo eyikhona sasemzinyathi nabanye omasipala ngenhlanhla ngilapha manje eParliament kuCOGTA portfolio committee omasipala ke nabo bathinta kakhulu ukungena kubo ngeoversight ngaze ngathi amakhosi njengoba engaselutho nje amakhansela more important kunamakhosi kahulumeni alikho ithuba elidlula manje lokuba ubukhosi buyele endaweni yabo buzondlobale buye lapho umntwana apshiya bukhona budlule nalapho mangabe sisebenza siyimisele ngani na ungqongqoshe national minister uhlabisa uyabazi ubukhosi wakhuliswa umntwana uMEC wa KZN uthula sizokuthelisa wakhuliswa umntwana obuye futhi wahlonzwa isilo futhi waba undunankulu kaZulu uyazi ngobukhosi wakhuliswa umntwana njengoba ngisho nami in my small way njengoba nje ngiCOGTA portfolio committee ngoba ngathi ngifuna ukuba lapho makukhona ikomiti engaba kuye eParliament ileyo yokuqala amanye ngiyawabona ngilapho ukuthi senze oversight ngakho mangazange ngempela ubukhosi buyele endaweni yabo manje kusho ukuthi asikhohlwa impela ngaze ngathi kufana nokukhafulela umntwana ebusweni konke akwenzileyo ngalawo mazwi bakithi ngiyathokoza njengoba ngisho ukuthi sithobeka kakhulu sinifisela inhlahla ngakho konke nibhekene nabo inselelo into yakhona personal level omasipala yonke into ineyinselelo it's always how you respond to challenges ngoba ngithi umuntu ongasenayo yonke imino ngoba ishe yonke anginalo ngempela ukumzwela ngoba ngeke ushe imino yonke iziphele and that stabs his finger ngoba ufaka lo akusekho lutho mawe kwenzeka inselelo qhamukayo konke lokho kusho ukuthi you are responding kuyangithokoza kakhulu egameni lomntwana ngoba siyazi ukuthi noma singasamboni he is still very much interested ukuthi kwenzakalani empilweni zethu Nkosi ngathi nganibusisa nenyandezulu zonke zinibheke zakwaButhelezi zinikhothe Msimbovu siyathokoza makhosi esizwe siyathokoza long live Sheke long live the legacy of umntwana wakaphinda angene long live umthi kaSomataka awube umthi kaSomataka awube umthi kaSomataka awube umthi kaSomataka awube uzmuthi wahaka kembemba unga uhaqi kaSomataka awina sokushaswa Swalisa kodwa kamashikisha omandoka sibovu sisemacibeni ubisi madlange lungenagwebu umsuthu unguba zibawangwangu sijekeza abafundisi bephume esontweni idlakhosaqolo umlambo odwala wenyuka omnyusa nezingodo umqanqe wakithi wanomahina ongasekufa ngamadliso oyofa ngamayoniso inyoni kamakhala eyakhalela uZulu ingcaye emathayi eyagayela uZulu inkosi leyo unqengelele Kushakuwa mashikisho mandoka zibavu sisemachibeni ubisi madlange nengenagwe umsuthu onguba zibawangwangu sijekeza abafundisi idlaphuza edlaphuzusa umtsewu ezala usonjika umuntu kuzekwasa engalele ebuthongo umnguni wakithi kwanomahina ongenjengabo abasegudu onamakhanda aziyele kehlana unkomo zakudla amaguma zwagudla ngezipondo zigudla semhlohlelanga isalukazana esinamaphiko wokufukamela amazinyane esilo phakathi kaXesa nokodla inkomo ikayishana incane yakithi ekushumayeleni umkandeli wezincwadi ezilotshwe uMalibete umkaseli wegoqo leziwe ngabelungu abakwashwili leziwe umsinjana bekanye noJatoni uzwende olakithi ekushumayeleni bexokozelela abakithi ebhaseni luxokozelela undunankulu kaLukwazi laxokozelela uMakulumane kaSomaphunga umlambo ukhishwe enqabeni yakhe wayophethela enqabeni kakhambi benomloda inkosi leyo umnyamana ishakuweke
Imbuxa sintwa lishoba lawo sisaka singumnyakanyaka ichibi elisekonjeni liphuza umambili ezala uzibulo laphuza umhlome ezala udlangubo umatashe egcekeni njengenalithi inyanga bathe ifile yafela pheka mnyaka kamayane ezala kwamasibuko yafela pheka mchitsa ezala emombatheni umvundla uphamba izinja ezakithi ebhaseni umxeshulwa onjengendaba yakasonda inkosi leyo uTshanibeze bishakuweke umathupha amnyama wakuzosela ugoduka zibili esinye ngesakhe esinye ngesomfo